Ndoda, bahlala wathula pho. Eish. Mfowethu. Ngicabanga nazi isikhulu sempilo. Mhlambe kule nkulungwane yeminyaka engiyiphilile kunokusolakala ukuthi impumelelo ngengisayibamba ngoba sengize ngaphothuka namadolo solo nginxenxa umkhuleko ukuthi umdali mana angiphendule. Uze wathi omunye umdali unomona ngoba uthatha isikhathi eside ukuphendula imikhuleko kepha usathane usheshe aphendule. Ngabuye ngakhumbula ngathi laba bafuna ukungithathisa indlela emfisha izoceda ngomphefumulo wami. Eyi mfowethu, ngibuye ngikhumbule ukuthi kunomuntu owangiletha kulo mhlaba ngenhliziyo emhlophe ngokwazi ukuthi uthando nenhliziyo enesineke inika umuntu. Kungimanje mfowethu ngihleli ngiyacabanga ukuthi kwalokho engicofacofayo kwempilo kungimanje ngibambe lokho phenduka iphoyisa elincane sengisekelo sempilo yami kwamanje mfowethu angikwazi ukucabanga ukuthi kusasa nje ngilibone likusasa noma bathi likusasa lisesandleni sami. Ngifuna ukubona ukuthi laba bathi impilo mawuke wayinxeka ngenkani kwenzakalani. Nomunye ungikhomba phezulu uthi ezulwini ngamazulu, elami izulu lilapha emhlabeni ngoba sengiqalile ngiyahlulelwa ngihlulelwa impilo. Sengihluleka nokukhala ngoba bathi ingane engakhali ifele embelekweni. Eyami imbeleko yathathwa kuloya makhelwane owayekhona uma ngizalwa. Kungimanje ngikhala esikanandi isililo ngoba ngifuna ukubona impilo ukuthi ingiphatheleni. Hayi, sengiyehluleka ukukhuluma mfowethu. Ngakho sengizocela yena uMshengu abatshele. Batshele Mshengu. Sozongilinda mangibuya. Imbongo ehluleka ukuthula. Smooth forward. Ndoda, bahlala wathula pho. Eish. Mfowethu. Ngicabanga nazi isikhulu sempilo. Mhlambe kule nkulungwane yeminyaka engiyiphilile kunokusolakala ukuthi impumelelo ngengisayibamba ngoba sengize ngaphothuka namadolo solo nginxenxa umkhuleko ukuthi umdali mana angiphendule. Uze wathi omunye umdali unomona ngoba uthatha isikhathi eside ukuphendula imikhuleko kepha usathane usheshe aphendule. Ngabuye ngakhumbula ngathi laba bafuna ukungithathisa indlela emfisha izoceda ngomphefumulo wami. Eyi mfowethu, ngibuye ngikhumbule ukuthi kunomuntu owangiletha kulo mhlaba ngenhliziyo emhlophe ngokwazi ukuthi uthando nenhliziyo enesineke inika umuntu. Kungimanje mfowethu ngihleli ngiyacabanga ukuthi kwalokho engicofacofayo kwempilo kungimanje ngibambe lokho phenduka iphoyisa elincane sengisekelo sempilo yami kwamanje mfowethu angikwazi.